Hhayi-ke MamThembu, ngiyakutshela. Hawu wavele wayithatha yonke imali yesitokufela waphela nje ngayo. Ubona nje azikho iy'mali ziphelile kungenxa zakhe. Alright. Hhayi ngizobe ngifonele ndaba zabantu abadala. Yini uyapho ney'gqoko ngithe qanda ekuseni. Iqanda likhulu futhi basebenza Oh singahlele ngiphela njengoba udla uzukhotha ibhedi ngilambile. Hayi Base ngizopheka. Ncezi vele bengizopheka vele ngizopheka mina la ekhaya ukupheka nini. Ngicayeke yazi lonke usuku. Ngicayeke. Uzazi nje usaka imenshina lento kodwa ngiyayithatha nje. Uthi yawonke nje Wena nelithanda nje iBhayibheli. Goqa impela ngeBhayibheli banigoqa abaniqeda belungu. Asigoqa kanjani ngoba yonke into lapha iqiniso limsulwa mntanami. Njenge example yami nje. Ubone ngephasive. Nina niyahamba niyocula ubusuku bonke nigida ubusuku bonke. Bona benze njani? Bathatha iy'moto, bathatha iy'kebhe, bahambe bongcebeleka. Nina abelungu laba balikhanda bona laba ngeke mina ba-respecta kakhulu lizo-respectwa yinina. Laba balikhanda bona ba-respect iqobo. Akusho into ofuna ukuyisho bawuthatha nje umhlaba. Chaza ukuthi yini lo ofuna ngikutshele yona ngempela ngavele ngeyesiye ndawo. Bathatha phula ngalo neBhayibheli. Ngazi kuthiwa latholakala ematsheni ngokwabanzi kanti babeshe abaprofethi bakudala nje kwathatha lokho nababhale kwahlanganiswa kwaphuma iBhayibheli. Wena uyayikholwa leyo nto leyo? Awu ngiyayikholwa angithi nawe uyayikholwa i-dictionary kodwa awazi yabhala ubani. Awubazi abantu ababhalwe laphaya kodwa umshaya ngamagama kwasayensi leyo. I-dictionary akuyona imvelo. Into angazi nami ngachazelana nani kodwa iBhayibheli phela into eyimvelo ngisho kahle. Uyakholwa ukuthi imvelo. Imvelo. Okay. Shuthi imvelo. Babhale kona lapha ngithi bathi kumele uhloniphe umthetho kaNkulunkulu. Yes, njengoba ungayihloniphi wena le mthetho. Njengoba ungakwenzi, angiza ukwenzi wena. Mina ngikwenza ngoba vele ngiyabona basenza indima labelungu lapha. Basisiqambe. Ngoba simsaba uNkulunkulu nabe ngamsabi. Thina siyamsaba. Yini lo awungichaze yini lo ufuna ungibuza yona? Ngoba kusukela uNkulunkulu yena wadala umuntu wathi asizalane sande. Manje ufuna ukwenze kake. Abanye sebekwenza ngendlela errong. Manje uthini? Bona ngithi bayazala. Ubona ubani nobani ubona labo ubani. Adam noEva phela labo oqala bakhandwa. Bazala iy'ngane. Yes. Lezo ngane futhi nazo zaphinde zazenza yabo. Hayi wena. Njengoba sibangaka nje sigcwele umhlaba ukuthi iy'ngane zomuntu oyedwa ley'ngane zabantu abazali ababodwa. Iyalapho. Angikazi kodwa kumele ngisenjalo nje. Phela uNkulunkulu efuna ukuthi kwenziwe njalo. Awushayela umfundisi wakho sizo yena. Hayi no ungangifaki lezi zinto zakho mina. Umfundisi wakho sizo yena. Hayi ngicela ngathi Yesu kwafuna ubuze yena uye esontweni ubuze yena. Angisoze ngami lapha hayibo. Ufuna ngikutshele kahle ngitshedwe ngiye lapha. Hayibo. Hayi ke shuthi nami angazi-ke. Angazi-ke. Nabona lento ngibuza yona angiyizwa. Awuyizwa kanjani? Angiyizwa. Wena ufuna uhambe uyokwenza isonto yesikole. Yabona nje lento oyishoyo angiyizwa. Hambe e-library ukwenza ucwaningo uhlukane nemphansi. Yima library wenza ucwaningo njengezinye ingane. Hayi singani vele usuqalile. Hayi bathi ngifonela uThembile. Hathi